Hayi baba. Yeah. Angobetshela lo Jesu be right. 9.7 Phumla nephela mabrother. Ngiyaphila Mfosibe unjani baba? Ngiyaphila mfethu. Ivuma siyaphuma sise Newcastle namhlanje ngiqala empangeni. Kuyafika kakhulu baba siyasuka njengamathi uqale Gingindlovu sithi Gingindlovu and then sisuke lapho sithi Richards Bay sithi Sikhaweni baba sithi Vuma 103 FM invasion pass over Mfosibe. But imessage yakho ngiyazi as umuntu oshumayelayo ngaphezulu bezofaka nento iqhukuzela abantu ekseni ngathini kubantu namba sebephuma bayahamba abanye abayile emakhaya bavulela iVuma FM. Foka Sibiya kukhona into engithandayo uma show uJesu siyazi njengoba uyiphasika abantu abaningi bazobe bekhuluma ngamavesi ngamazwi ayisikhombisa show uJesu ngesikhathi sesiphambana uthi uJesu mayiseza uthi Eloi elama sabatha ngokuthi uNkulunkulu wami ungishelani na. Uyazi Foka Sibiya kuyenzeka ukuthi uNkulunkulu uzibone ngathi ukushile bone ngathi abantu bakushila bone ngathi abantu bakudelile ngoba noJesu wabona sengathi umhlaba umphendukele wabona sengathi noNkulunkulu umshile nabafundi bakhe bethe bazoma naye kuzobe siphile bamshiye ngoba kuyenzeka Foka Sotobe bekushiya abantu kodwa uNkulunkulu ngeke azakushiye kuba isikhashana esincane kubonakala ngathi usakushila kanti uNkulunkulu sadeka itafula phambi kwezitha zakho khona izinto akasayilungisa uma ubona bekuhleka bekuvukela bethi ayikho into yakho musukukhala musukulila uNkulunkulu is busy preparing a table before your enemies uthi uDavid ulungisa itafula phambi kwezitha zakho usadeka itafula uma ubona ngathi ushiyiwe nathi udeliwe udeka itafula musukukhala uJesu wathi uNkulunkulu yamshiya wena ungubani na kuzokwenzeka bekushiya abakuthembisa ukuthi ngeke bekushiya kuzokwenzeka bekushiya musukukhala musukutatazela wena ushasha ukhale kakhulu utatazela hayi uma utatazela uzobuya uNkulunkulu shaya i10 uzobuya kuzobonakala imhlola kuzobonakala imaka uJehova sekubuyela musukukhala kamnendana God bless you for putting me. Shababa. Nice one. Wow. Oh,